Whoa, whoa. Hmm? Uwede iyavuma-ke namhlanje. Baba ngishisa kayi luya mfethu ukhuluma indaba zamaweda ingeke baba Namhlanje kancane. ngikhipha u-Aliya-ke namhlanje. Mfethu uvusele kungitshena leyo nto. Ya. Ngikhiphi kahle mina ngiyelwa. Manje ngiyashoda-ke ya mfethu. Shoda ngoba Shoda ngo-50 rand. hayi angidakele futhi njalo uzothola wena mfethu. Ungikweleta imali yami. Rand? Hayi hayi ngeke Ngizokunika phela ngoba kwenyanga mfethu. Eliyawi uyazibambela igrant yakho uyazibambela. Mfethu. Mina mfethu ngishaye iy'pani mfethu emzini yabantu mfethu ngithola imali nginike mfethu imali. Wa. Nginenkinga-ke lapho. Hamba ucela umama bethi imali uya ngeke mfethu. Sondlula umbhede mina ngaze ngibizwe. Sigwegwe. Hayi sigcine sesifikile-ke olwandle ukulifuna. Ya, luhle futhi alibo? Ya, yabo ukuthi ngiyayifeza iy'thembiso mina. Ya, kodwa bengakukholwa. Hawu bengizokukhipha khululeka. Ngenza noma yini for wena. Uyazi nawe ukuthi ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Akuthina sikhohlwe lezi kuthandana. Samsolwandle kancane. Ukhathele manje? Ungikhathele kodwa. Manje kanje? Uwena nje. Isihlabathi ekhanda. Yabo ungangisusa. Hey. Alishisa alishisa ilanga. Sinkwa. Fana, hayi. Sapora kangaka thina engathi asinayo intombi. Isini vele ngathi. Hey bo. Ngaba ngikho la. Ntombi yamanqaba ningenzela intombi yakinqatha senzelwa. Manje. Yabona mina intombi yami iqeqethi ngifuna ukuyikhipha solwandle, inqabe. Ngawele ngihambe ngedwa mina yini engingayenza mina. Uyahlanya wena. Yimi kanti kumele ngenze njani kanti? Uwa uyislima lapho ubuka abanye lapha. Mfethu awuyela abantu niyela kobhukuda yini inkinga lapho? Hayi. Hayi sinkwa. Hayi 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 hayi. Hey uyabona nje hayi hayi hayi. Hayi befuna mifunani manje phansi sinkwa. Hayibo. Uluya ngisho na Facebook aphendula ifoni. Yo baba ngeke yabona manje. Kuthiwa ngihambile kodwa bengizodliwa yini? Yabo nje manje lento ngivele ngayiqala. Ngibuka nje ngiphendula oThabiso hayi madoda yabona nje uluya. Kuthiwe ngihambile kodwa behamba belwandle. Mhlawumbe kumnandi nje uba kushisa kanje. Nalo mthunzi uciciyeliwe uyabheda nje lapho kushisana. Uma futhi naye airtime ukufonela sixoxe uluya. Ingaze ngayisola ukuthi ngihlaleleni ya. Uyabona sinkwa ngicabanga ukuthi qhumise le mpahla le. Konje ibizwa ngani ngebhomu. Bathi i-black spa i-black spider ucricket noma ibhomu ngani? Imanga sinkwa kufanele siqhumise lo cricket. Imali ayihlukile nebhispata futhi ayihlukile nebhomu. Hayi. Yabona lo cricket lo manje hey ah awufuni ukuqhuma kade nguzama cricket ekuseni. Hayi sesibone. Yey, sinkwa. Yey. Hayi chomi, ngaze ngibuhlungu emoyeni wami. Bathe uyakubiza ma. Ayifuse wena. Ngatheni ukuphazamisa thina masibadala. Ngatheni? Hayi lengane yaviphapha yasibuza isikhuluma Ngathi ngimdala. Hayi bo isijwayela shame ayisazi. Hayi bo. Lona hayi sengixoxele eve ngiphathekile kabuhlungu. Ngicela ukubheka ukuthi ilanga linjani, lichazile. Ethu. Ngifisa ukuya elwandle ngaze ngayisola ngikhumbula isinkwa ithi selwandle and ngisola lokwangompela. Ma, hayi uyabheda shem isinkwa. Hayi, Cha, uyabheda. imina engibhedile, imina engibhedile. Hawu. Ngimtshela ukuthi ngeke ngikwazi. Yabona-ke sugade ongeke uyimele. Ngibuhlungu lokwangompela. Hayi ke kufanele ube buhlungu ngoba uyahlanya. Mnandi olwandle yo. Hayi, Thandile nje usuku lwakho? Yo, kade ngijabulile. Hayi ngiyabonga. Bonga mina. Ungakhohlwa phela kusasa umshado wethu. Konje, hey. Sukhohliwe. Yo kakhulu. Hayi sengicela ukubaleka-ke manje. Hayi. Ngiyahamba. Angiphe noma i-hug phela awu. Nice. Yes. Sure. Lesitwaxa basidonsa ngekhala yo. Basidonsa ngekhala. Hamba kahle. Hamba kahle. Wakhuluma kancane nje zithini? Hayi uba wena usitwaxa wena manje angumuntu wena wezi wena wezi. Angazi noma mhlambe ngithi ubuya nini. Yabo une-sure. Ama-message ami sedlulile ku-50 ku-Facebook sedlulile ku-50. Hayi hayi hayi. Yabona manje usingiwe mina ngi-serious. Yabo mina mfethu ngikutshele mfethu. Ufuthi kade ngikutshelile. Kade ngiye kwi-picnic yini ongayizwa? Nasekuseni ngikutshelile. Angithi ungitshenile ekuseni. Mfethu, Angithi ungibingelelile ekuseni. ya ngikubingelelile. Manje pho manje asikhamba kahle. Mada. Hayi, Bengisaya buya. kwi-picnic mfethu. Nginantabani mina ne-picnic yakho Mina nginantabani. Hayi mfethu wena mfethu asilungise. Okay fine. Sasa niyashada noma mhlawumbe senixabene futhi. Asixabene mfethu akhululeke. Mfethu awube right mfethu ungale mfethu uqina nawe awube right. Ngi-right. Oh mina ngiyaqina mina. Hayi hayi phela lokho okuqina phela ucabangayo. Yabo mfethu. Uthi nje mfethu hla hayi khona. Ah, uyakujwayela. La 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 sisahleli kanje sisahleka. Asiyeke indaba zalawa futhi. Aha yazini. Sure. Yazi lo ngafika la ngazi ngimbone owami mfethu. Mfethu. Vele sithini vele ngentombi yakho vele mfethu kule nsuku nje. Unawe usokambona phi selekufikile? Hayi leyo mfethu hayi angazi ngimbone. Nangu umuntu lapha esamsekeni, esamsekeni. Na na.